Ake yabona lento yokukhaglisha le mana uyibona ngisho nje ngisho uganile uyibona le yabona udoti yabona lento lena oqala umuntu wesifazane mayiganile ngisho ukuthi umlobokazi fanele akwebele azafe noma uze ufe ngoba yabona iyakhumula imbejeje balaka mabelize asifoni ithi balaka ubuka yonke imithu lapha ekuye ayinqunelwa nesise su4 onokuthi uhlanga wayisho balekile lento yokuthi akwebele kube akafuni kube sengathi uyaqalaza uyamtshontshela leyo nto leyo ibizwa kuthiwa i-sexual enhancement yabona leyo nto leyo lento yokuthi ngempela le balaka ufice nje kunekiwe umlenze usenkulu ukwelinye iwindi nomunye ukwelinye iwindi leyo nto leyo kuthiwe woza ke neshizolo udoti ngempela noqinisele lo mfana indoda ayinqunelwa chunu ngoba ungaze ubone into ezofike ikuthena amandla usuyibone bese awusamjabuleli kanti usumlande ekhaya ubona umuntu ozombeka la ekhaya sekumele ube nayo impilo yakho yonke futhi uma ngabe kulixhinti kuwe lo muntu owenza ubani niphile kahle naye intshontsana naye eganile azafe engathi impela ngize ngimthole ngoba imizwa kuyonto okudlala imizwa ivukela ubala yabona obona imizwa iphazamiswa into encane nje yabona kwesimeni switch yakutshela mina ya sanibonani I hope nizwile ke guys ukuthi yekani ukuba nqunu akuve engidina umuntu onqunu ngivele ngibheke le lapho abantu besilisa ave bethanda ukuba nqunu umuntu avela abhushuzele nje endlini hayibo yini nezinqe ezifacakile emaceleni ave benesidini mina nje umuntu onqunu angithathi whether umuntu wesilisa noma umuntu wesifazane kuyafana nje umuntu onqunu nje ungidina kabi kwamina nje mengisembhedeni nginomuntu lese angigqokile mawukuthi ngiphisa umchamo ngisodonsa ithawula ngilimbathe ngihambe ngiyochama ngeke ngivele ngibhushuzele nje hayibo angeke nje ngiyaqhoka nje. But anyway guys, let's go to the comments. Hayi guys, kuma comments nizoyizwela nani ukuthi hayi abantu abaningi impela bevumelana naye ungizo ukuthi hayi abantu besilisa bayasho ukuthi hayi wemantombazane hayi ungizo right. Qokani. I says okay. Uthi ke lo ngiyaxolisa abafazi but it makes sense bandla. Yeah, it does 100%. Lapho ngihlezi ngiyinqunu. Hayi bafethu ukuba nqunu mowedwa it's okay but uma uhleli nomuntu wesilisa uhlezi unqunu hayi ngeke. Kuhle ngoba usuzwile ukuthi kuthiwa aqhokani asithembe ukuthi lento yakho ukuthi uhlala unqunu usuzoyiyeka. Ungizwe akahlanye bafethu. Mina ngikaze ngacabanga ukuthi ungizwe uyahlanya. And nalabo ababethi ungizwe uyahlanya angazi ukuthi why bebecabanga ukuthi uyahlanya. Ungizwe nje uhlakaniphe kabi. Uhlakaniphile nje kabi. And izinto eziningi ahleze ezisho zenza sense. So nje mina ngikaze nje ngelodi la ngacabanga ukuthi ungizwe uyahlanya. Umzimba uyafihlwa. Yebo umzimba uyafihlwa both genders. Umuntu wesifazane fihla, umuntu wesilisa nani fihlani please. It makes sense yes. Yeah it does 100% kwamanje wena uhlezi unqunu manje umuntu akuhleze kubona unqunu wena angeke phela manje yini azoyihalela ke manje because vele into ahleze eyibona nje ayikho nje into hayi angeke asakhalela nje uzombhora. Mina nje ngiyayithatha le advice good girl ithatha impela. Cha muhle ungizwe angikaze ngambona lawo mehlo yazi but yeah yena he's not bad looking at all. My dad once told me this, forever grateful for his words of wisdom. Your dad? Okay. This applies in both parties, Gegota. Yes, 100%. Makes so much sense. Ngiyamzonda umuntu onqunu. Imina loyo yazi hey, my sister can tell you. Hey, ngivele ngithi hey please icela ngiyaphuma la asuke le room asuke kuyona noma ngiyamtshela ukuthi yebo esisi iqoka because nje hayi cha uyathanda boba. Hayi uyangidina umuntu onqunu angazi ukuthi why. Angazi shame hayibo. Meg G is smart. Hayi ngiyakutshela ke mfana one thing about Meg G. Very smart that one.
Iso liyadela. Yeah, ngeke lingadeli uhlezi ubhushuzela every day. Ulokhu ubonana nento eyodwa every day. Yazi nje ungizwe into ayishoyo nje Shem, I 100% agree with him. Meg G is about to make mad coins on this best performing new show. I am telling you, he's making mad coins already. Like, Meg G is on the road to 2 million subscribers, honey. Yo. Ngiyabonga sengizogqoka Nkosi yami. Mina ngihlala ngiyinqunu. Ey gqoka my sister, gqoka. Cha kodwa muhleke ubaba Ungizwe. Niyazibona kodwa izifaca zakhe. Yeah. Anyway guys, that's it from me. Thank you so much for watching, and guys ngizonibona kwi video elandelayo. Ningawashiya ama comments under the comment section. Ongaka subscribe angimazi ukuthi ulindeni. So yeah, bye guys.